Nilalene kayingakhi? Yenza ngathi Mina awusizi. nomuntu wami. Yena lo Tebogo angithi uye umuntu wakho. Hayi bo, angithi ngikhuluma ngoNtokozo ke manje. Kanti Yes, kuTebogo. Yeah, Awu, sikuTebogo. sikuTebogo. kayingakhi? Yeah. Yeah. Angithi Kayi-two. Oh. In 3 months kayi-two. 3 months. Unamanga. Kayi-two. Namanga vele. Hey, ya. Wena usanokubuya ukhathele vele. Hayi bo, phela ngisuke ngibuya emsebenzini. Usebenza usebenza uTebogo uyamsebenzisa. Eh, yamsebenzisa ngoba mina ngicina ukuthi uthengise i-Avon. I-Avon mfethu awuyithengisi nasebusuku. Awuyithengisi Hayi bo, nasebusuku. guys. I-Avon ayithengiswa ebusuku. Ayithengiswa ebusuku. Usuke kuphi mabuya ngo-8, 9:30? Uthengise Avon? Eh. Ebantu. Avon ayithengiswa Mara nasebusuku. ngisuke. Hayi bo, guys. Hayi, hayi, ngiyamsola mina. Kusho ukuthi le Tebogo ushaya ngogwayi omkhulu, ne? Ubani loyo? Yena lo muntu wakho ushaya ngogwayi omkhulu. Hayi bo, uwe bebona ugwayi mkhulu kanti why? Ya, yakuthemba. Seniyacompare manje. Eh, indaba lo muntu mfethu yazi hayi. Lento yabo manje. Makafeli, yazini, hlali nalo muntu wakho, nibe happy, ne, ni enjoy life. Buyisa umntanami. Kanjani? Buyisa umntanami. Kanjani, baby? Ya, Umntwana. nekhathi lesasa nje lihlala kimi. Umntwana lona. So imali yaRamaphosa sewuzoyithatha yemntwana? Ya, ihlala kimi mfethu, hayi ngeke kusalunga. Uzothatha imali kaRamaphosa leyo mntwana? Ya, ufuna ukuthi uthengele uTebogo. Hayi ke. Umkhiphe ngemali yomntana, ke. angazoganga. Angazoganga. Uzohlala nomntwana ke. Ya, ngizohlala sala wena le gay yakho, ngithi uthe gay. Hayi, uyibona igay nje enama-muscles. Nangu ubhekephi? Gay nama muscles. Inkinga la. Uthi bowubheke kuphi because unema-muscles? Ah mfethu, zibhale ezithafu mfethu, ama-gay mfethu zibhale. Hayi no, leya ubuyibona nawe nje, bowuyisola and bowusola into ekhona, so I hope u happy mfethu ngoba ya ungenzile nje. Ungenzile. Very happy. Yazi ngiyakuthemba 2 years yonke ngiyasho yini zokushada zokushada kanti. Oh, ashe, kube bofika umshada kabe kudala umshadile, hawu. Wow. Yazi mina ka ngisazishanga ngalo muntu ne. Uso right. Ya wena ngiyakupha yena, ungazithathela yena, dog. Hayi. Mngani wami. Hayi. Mina ngiyi-virgin. Hayi inkinga. Nali elinye ivirgin la yeza lizishaye ngawe. Angithi uyapampuruha wena. Uyapampuruha wena. Nangu umuntu la. Abantu manje, ungipha abantu manje. Eh, angithi uyapampuruha wena. Usave community, you're giving back. It's fine. Makuba unemali, unemali icala lo muntu ongipha yena. He looks like he got money, but He looks like wena uthi. Hey man, yazini. Yazini. Simile abheka amadoda manje. Uzoyiphula le phone yakho, dog, yazini asimdrop. Hayibo.